Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Useziphendulele umongameli wakuleli umnumzane uRamaphosa ezinsolweni zenkohlakalo amataniswa nazo ngoArthur Fraser. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi la nibola khona le video. Mangoqala usijoinele likhasi wamwelekele igama lami usibonga konke wakandwanda Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Ngicela usilandele ku Instagram @zwide_media. Useze waziphendulela umnumzane Ramaphosa ezinsolweni zokukhwabanisa amataniswa nazo. Uthe ngisibonile statement sika Arthur Fraser kwabezindaba edalula ukuthi kwaqekezwa kwebiwa eplazini lami ngoFebruary 9. Yebo, lokho kwenzeka nge-African Union eAddis Ababa. Ngabe sengibikela iVIP Protection Unit ingxenye yophiko lamaphoyisa. Istatement sika Fraser asinayo into ebambekayo engangimatanisa noma ngifake ngithi shi kulobugebengu abathi ngibenzile ngalo kwalokho. Yebo, ngiyalamukela uphenyo ukusebenzisana namaphoyisa kanye nengalo yomthetho. Konke uphenyo ngami ngizokwamukela. Ngizocela ukuthi abantu bekwazi ukungibekezelela sisebenzisane kahle nengalo yomthetho. Kuchaza yena ubaba umongameli. Abantu babesebeba nokuphawula okwahlukahlukene einkundleni ezokuxhumana. Komo esengwayiviyo ocebekhulu uthe kuhle ngoba umongameli akaphiki. Uzoke asichazele kabanzi ngalesamba semali esabe sithukuswe eplazini lakhe ukuthi ngabe siyisima kanjani. uMandisiwe Sandile Nkosi uthe uzobribe lo siyamazi umngani kaRaymond Zondo. Thabanithi Menshando uthe sizocela ke ubize yonke imida ubatshele ngesingakwazi. uFraser ngeke avele asukele into engekho. uNonku Mbonambi uthe ngiyazi nje ukuthi umongameli ucabanga ukuthi asazi lutho kuyena. Konke siyazi ukuthi kuningi akufihlile okubugebengu. Sizofisa ukuthi kuphenywe kabanzi kuvundululwe izinto ezicashile. Bafethu abantu baphawule ngokwahlukahlukana maningi kakhulu amakomenti angeke ngikwazi ukwaqeda wonke. Ngizofisa mina ukwazi ukuphawula kwakho ngalolu daba khona lapha kwi-comment section. Mina nje ngetathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.